I-ANC ikupele Northern Cape iminyaka yayo eyi-108 yasungulwa. Umengameli wayo Cyril Ramaphosa unxuse le nhlangano ukuthi ixazulule inkinga zayo ezike zayikhungatha iphinde iqede nenkohlakalo. Leli qembu lithi sekukuningi okuhle selikwenzile, kepha kubukeka sengathi abantu basehalishiwe ababoni kanjalo. Bekuphume nesinedolo ehalishiwe ukuyokuba ingxenye yomgubho wenhlangano endala kunazo zonke ezwenikazi e-Afrika. Njengoba i-ANC iqede iminyaka eyi-108 yabakhona, kubukeka sengathi isimo sabantu balendawo sisafana nakuqala. Abantu balendawo basabhekene nezinkinga okukhona kuzo, isibalo esikhulu sabangasebenzi, inkinga yezidakamizwa kanye nokungahlinzekwa kahle ngezinsiza zikahulumeni. There's supposed to be studios where we can actually do our work, you see, as the youth. And besides that, the sports facilities too, they need to be upgraded. It's sanitation, it's water, it's the streets, potholes, it's everything. Umengameli we-ANC uthi sekuyisikhathi sokuthi leli qembu lixazulule izinkinga zalomphakathi. Make sure that we address some of the challenges that we have had in the past. Get rid of all the deviant tendencies that have emerged in our ranks, in our organization. Get rid of corruption in our ranks. Lesifundazwe siyagcizelela ekutheni leli qembu libusayo lizimisela ukufezekisa izethembiso elazenza. But one of the issues that we've committed ourselves and we said we are going to work tirelessly to address is the challenges of high levels of unemployment and unemployment amongst the young people. Umengameli Ramaphosa ulungiselela inkulumo azoyethula ngomgqibelo. Abantu base-Northern Cape bayibheke ngabomvu inkulumo yakhe ngethemba lokuthi abazokuza izethembiso kuphela bese kucwebisa iziba.